la kuzofika khona le video sekuphucuka iclip noma ke record yensiza uDubula ikhuluma nezigcwama elisha labizo Khuzani ngesitabane. Le nkulumo ke isusa umsindo ezinkundleni zokuxhumana. Abantu abaningi sebeqale bayakhuluma ngayo mawukuthi ubongayizwa ngale nkulumo. Ake ulibambe nayi voice record. Cha nawe ngawuthanda ulive wakho mfowethu. Ngiboshiwe wemzala sengiboshiwe nami bangibophele ukuthi ngiboshwe umgodi lapho ngibophele ukuthi mfowethu akafuni ngikhulume ngawe la ku TikTok. Network weDubula. Uyangizwa mzala? Awungizwa kahle? Yeah, asizwakala manje. Ngithi sengiboshwe umgodi lapho ngibophele ukuthi ngikhuluma ngawe lapha ku social media mzala. Uzwile yami uxoxela esinye story. Noma uhlawula nini? Ababhora lesikhathi. Ngizobela ushathi. Uhlawula nini umzala? Ngihlawula kuphi manje gazi uthini manje? Lezo ndawo zomsebenzi zokwelo yasona kodwa kwansizwa lapho. Indaba zomgodi into phela ngazoxolisa ngetabane. Ngiyani nomzala kuwela Hayi, sawe mzala ngiyakuzwa futhi ayizosha